Nina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba esithi izo ezihamba phambili. Ukhala ngesibhedlela owasenanda. Kanti cishe konakala kuqhuma ipayipi lamanzi. Umkhosi Wamaganu ngeminye imicimbi ekhombisa ukudlondlobala unyaka nonyaka njengoba uheha ivakashe isuka kumazwe angomakhelwane ahlanganisa iSwatini kanye neMozambique. Inkosi yesizwe sakwaTembe Ubhuntshile uthi umphakathi ungathuthuka ngokwezomnotho ngamaganu njengoba iminingi imikhiqizo ephuma kulesivuno. Inkosi uTembe isho kanjena ekhuluma kuqhubeka wona ke lo mkhosi obubanjele kaNgwanase enyakatho nalesifundazwe. Ubhuntshile umkhosi Wamaganu obanjwa minyaka yonke esigodlweni emfihlweni eMangozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngaphansi kwenkosi yesizwe sakwaTembe. Kulo mcimbi uyayuhanjelwe izihambele ezahlukene nesisuka kwamanye amazwe afana neSwatini kanye neMozambique kusuke kubungazwe isivuno samaganu okuyisihlahla esigcwele kule ndawo engaphansi kwamasipala umhlaba uyalingana. Umphakathi uyayufike notshwala bamaganu obulethe enkosini kuphinde kube nezinkulumo ezahlukene ezivela kwiminyango kahulumeni. Isihlahla samaganu asigcini ngokukhiqiza utshwala kuphela kodwa kuneminye imikhiqizo efana namafutha nokunye okutholakala kuso. Inkosi yesizwe sakwaTembe Ubhuntshile ukhipha istatement echaza ngokubhunjwa kwalomcimbi ngenxa yesimo sezulu ebesibonakala singesihle. Siyabonga umsakazi kanye nabalaleli ngaphansi kwesimo somcimbi obuhlelo ukuthi ube namhlanje ngomhla ka-11 February 2023 emveni kokubuya esimene esibi secorona besizimisela kakhulu kuba sinyuse izinga lomcimbi ngokumema ivakashi eziningi esukendaweni ezahlukahlukene. Simeme amakhosi asendlunkulu ukuba ezoba kunye nathi ukusingatha ngaphansi kwalomcimbi njengoba utshengisa isiko lobunye esizweni saKwaZulu-Natal nezimenywa esukendaweni ezahlukahlukene. eSwatini besilindele ithimba elingaphezulu kwama200. eMozambique besilindele nakhona nakuba kukhona izimo esayilungisa ezingahambi kahle ngaphansi kobudlelwano nesinabo busawarishwa indaba eyokuthathwa kwemoto. Kukhona okuthile esizama sikukhulume ezingeni eliphezulu. Simeme nawosomabhizinisi kuba bezotshala izimali endaweni ukuze siqinisekise ukuthi umnotho siyawufukula kule ndawo esemkhanya kude. Sabe saqinisekisa ukuthi nosomabhizinisi abancane akube khona okuthile abakuhlomulayo. Isiko ke lamaganu selikwelinye izinga njengamanje. Eminyakeni edlule siqinisekisile ukuthi asenze imboni ezokwazi ukuthi ingagcini kuphela ekwenzeni amaganu kodwa kube khona neminye imikhiqizo ekhona ngokubambisana ke nomnyango wakwa Economic Development. Siye saqinisekisa ukuthi siyazindlala kubona sibachazela kabanzi ukuthi yini le engakwazi ukuqinisa umnotho phakathi kwethu kanye nohulumeni uqobo. Sine factory esinayo njengamanje ikhiqiza ujam ikhiqize kanye nezinsipho zokugeza kanye nokunye esizama uba sikuxilonga ukuthi kungaba usizo olungakanani. Sikuthatha lokhu ngokubona ifactory noma imboni esebenzayo eNdlovukazi eSwatini. So ke sinesiqinisekiso sokuthi konke lokho esikubonana nesikufisa kuzokwenzeka kulethe umnotho. Sisana nokuqeda kuba sithole isitifiketi esokwazi ukuba sifake impahla yethu emashalofini uyithole koBox uyithole koShoprite nazo zonke indawo lapho okuthengiswa khona. Sibeke nokudumala okukhulu uma ngabe sivuka namhlanje sathola ukuthi isimo sezulu asisihle neze. Sizameke ngokusemandleni ukuba sizame ukuba siqoqe imibiko yalaba abanolwazi ukuthi uma ngabe isimo sezulu simi kanjena kungenziwa kanjani. Sathola ukuthi basibeka ke esigabeni sesihlanu okusho ukuthi ke ngamanye amazwi awukwazi ukuthi kube khona ukunyakaza kamoto kanjalo. Kusuke ke sokudeclare ukuthi kuyi-disaster noma kuyinhlekelele uma ngabe kusesigabeni sesihlanu kusho ukuthi ngamanye amazwi imvula izona usuku lonke ingabi nakho ukuphumula okwandisa kakhulu ke amanzi angagcina sedala umonakalo okungamukelekile ukuthi ke silethe abantu esimene esikanjalo. Okwesibili isimo somgwaqo asisihle neze. Abezomgwaqo bathe uma ngabe behlola babona ukuthi umgwaqo awukwazi kuba wemukeleke ubahambisa abantu. Lokho kwasenza ukuthi ke sicela ukuthi besimisele bona ukuthi umcimbi awukwazi ukuqhubeka namhlanje yize
kukhona okuthile okuqhubekayo kodwa ke umbuthano wabantu awukwazi ukuqhubeka. Lokho kusibeka ke esigabeni sokuthi umcimbi siyawuhlehlisa. Siwuhlehlisela ke usuku esizolumemezela siqinisekisa ukuthi ukubaleka kwawo awukwazi ukuthi ushabalale nje kanjalo. Kunalokho ke sizobe sizama indlela ehloniphekile zokuba sibe sinxenxe ikakhulukazi abantu abahloniphekile abangamakhosi eLungula abasuka endane ezikude ezahlukahlukene ebebezele nje ukuthi bezosisingatha sibukhosi bakwaTembe esikubonga kakhulu esinokudumala okukhulu ukuthi imvelo isiphikisile namhlanje. Imvula isibosiso kodwa ke ngendlela eze ngayo ibe nakho ukuphazamisa. Lokho kusho ukuthi umcimbi namhlanje siyawumisa somisela kusuku esobe sidlulisa. Osomabhizinisi abasafufusa abaningi bayaye basizakale kulomcimbi njengoba bayaye bathola ithuba lokudayisa ngemikhiqizo yabo enhlobonhlobo. Ezindabeni.1KZNTV kubikuthi abantu Maphumulo eManguzi. Inzima kimpilo kowesifazane waseNanda eThekwini KwaZulu-Natal okhala ngomdede kumbesibhedlela eEdington landela kufaka kucwanzi phecelezi plastic ngaphakathi esiswini nosekumphendule inkubela. Uphindile emncubo neminyaka engama-35 35 yobudala utho kubhlungu akazange aziswe ngesikhathi ke efakwa lento ngonyaka u2016 kwaziswa wabe yohlinzelwe okunye kanti usehambe kwaguga iphakethe ezama usizo lokuba kakhishwe locwazi kepha kube enhlangazi muka nomoya. Uhambo lwasemtholampilo okwabe kufanele lihlenge impilo yakhe luyiphendule isihogo. Lawa amazwi kaPhindile Mncube waseNanda eThekwini ngesikhathi elandisa iziko leindaba ngobhlungu bokuphela noplastic ohlobo le-surgical mesh athi ke wafakwa wona ngaphandle kwemvume yakhe futhi kungafanele kwazise wabe eyohlinzelwa okunye. Mangifika eEdington bafike basibona nginenkinga engaphasi kumele ngiye theater. Ngasayina ke consent form ngazi ukuthi mina ngiye theater ngiyosizwa kulama period nesilumo. Ngihambe ngithi mase ngibuye etheater ngakusasa ngiyazibona ukuthi ngifakwe ipipe ngiqojozwe imbobo. Basi bona odokotela ngine hematoma so bona bayayidrain. Bayidrain le hematoma after 1 day mase bayangidischarge. Mangifike ekhaya ngihlala u3 weeks ngibone ukuthi ngathi umthunga ukho right ngiphindele khona. Mangiphindela khona basi kumele ngiphindiselwe etheater. Ngihambe futhi ngiphindele khona etheater. Mangifike etheater bangihlinze bangiqhubekise futhi bangifayelele ipipe bathi ngine hematoma futhi yesibili. Kuthi after that kule kakhulu ngiyaphalaza into ehlala yamanzi konke kuyaphuma. I-ambulance ifike ingiphuthumise kephi eKing Edward. Ngifike etheater ngihlinzwe ngithi mase ngibuya etheater ngise high care. Ngithi mangithi ngiyaphaphama ngiyazizwa ukuthi hayibo nginomthungo osuka la oya la ezantsi. Athi unesi phindile unganyakazi wenza umthungo omkhulu kabi. Ngithi mina ngenziwe umthungo omkhulu kabi ebe udokotela ethe uzongenza omncane athi cha khonto etholakele eswini sakho. Afika udokotela angitshela ukuthi bathole i-surgical mesh. Ngemumva kokwehlelwa yilomshophi lona wesifazane oneminyaka engama-35 uthi lokhu sekumshiye engakwazi nokwenzani. Angikwazi ukusebenza ngiyakhukhumala njengoba nje ngibona ngivezela izinto emzimbeni ubovu uphuma ngaphansi ngiyalikha ngaphansi umchamo ubuye uzehlele akukho nje ngikwazi ukwenza ngumuntu ohlezi ngifuna ama donation noma esinye isikhathi igrant ayaneli umuzi anginawo ngihambe ngihlala emzini yabantu i-ambulance uthi ufonela i-ambulance mase usuneyinhlungu i-ambulance ibuye ingafiki uphefumula ngazi ukuphefumula kahle oxygen machine ngizothi sab angi-afford amele ngiyidrage ngamaphilisi awu4 ukuze ngikwazi ukumanage njengoba ungibonile ngisuka la endlini ngiyalapha nginanenkinga yamathambo manje nginanenkinga yamathambo so nje kunzima impilo inzima nje kuyikhona ukuthi kumele singabe nemicabango ukuthi sifuna ukuyibulala kuyafika ukuthi vele mina sengikanje but ngingenzela ukuthi konke lokho nomunye sesimene sikanjanga give up uNkulunkulu kodwa uzosipha amandla ukuthi siphile. Uthi usehambe kwaguga isicathulo ezama ukuthola ubulungiswa kanye nokulekelela kwazise impilo yakhe imile futhi inzima. Usola umnyango wezempilo ngobdedengu opholela ekudicilelekeni kwempilo. Umnyango wezempilo i-Department of Negligence yakhona mase beyenzile abanandaba nje they heartless people ilokho nje ngingakusho
laba bantu they don't care, they destroy you mase bakushiya kanjalo. Sengizame nje konke makunento ene corruption vela okulungayo ngoba ngumuntu omnyama ophuwa ngeke uze kulunge nje lutho ngoba ngihlupheki ngihlukunyeziwe ngidetsheziwe ngenziwe kanje ngashiwa kanje. It's not ukuthi abazi akekho ongayazi lento ngoba isiphuma ngisho naseParliament. So ngoba ngihlupheki umuntu omnyama anginalungelo, akho constitutional court, akho human rights, akukho lutho nje njengoba ubona akukho mina la engingahambanga khona. Ngokucwaningo lweziko leindaba, i-surgical mesh uhlobo lwendangu noma ke uplastiki osetshenziswa ukuhlanganisa isikhumba noma indawo lapho ufakwe khona kanti zihlukene. Imvamisa isetshenziswa kwabaphethwe isifo sehemia ukuqinisa izinyama. Kukhona eyakhelwe ukusebenza ngaphandle emzimbeni kanye naleyo esetshenziswa ngaphakathi emzimbeni, kanti kungaba ingozi ukuyisebenzisa endaweni engafanele. Ngoba bona sebethe ngiyashona bangilahlisileke ithemba bathi sengiyafa, my condition is deteriorating, kulungileke. Into engicelayo abanginikezele ingane zami umuzi la izo njengoba ingane zami mina isentandaneni, ingane zami mina ihlala entandaneni. Abanginxephezele ukuthi ingane zami ziphile right, mina angisenandaba vele sengikwamukela ukuthi ngiyafa. Kodwa ingane zami ke asisale zine shelter. Mina ngilindele noma yini anytime ukuthi mangiya kuleza ibhedlela ngizojova ngilale. So ingane zami azingahambi on the streets zisale kanjalo. Ilokho engicelayo ukubona. Lesi sigameko kakusona soda njengoba iziko leindaba liphinde lathola ngowesifazane waseHammersdale eThekwini odukelwe usana lwakhe kwesinye sezibhedlela khona eThekwini ngonyaka u2018 kuze kube manje. Ngahamba ngiyobeletha umntwana eMaran Hill St Mary's Hospital ngomhla ka2 October. Umntwana ngamteta waphila waphuma engena inkinga. Then after 5 days kwathiwa umntwana ushonile. Ngabuza imbangela yokushona komntwana kwathiwa yaziwe bephuma igazi emakhaleni. Bamthinta ubese engasarespond kodwa ubeshisa. Ngacela ukubona umzimba wengane kwathiwa umzimba wengane uthathwe amaphoyisa. Bathi bazongitshela mangabe amaphoyisa sewubisile umzimba wengane kuze kube namhlanje akaze ngize ngithola umzimba wengane. Kodwa inkathi bewuthatha umzimba wengane ankaze ngize ngubone nje libe ngayigcina ingane mina isaphila. Nje kubhlungu nje kakhulu because sidlulile iminyaka angikwazi ukuthola iclosure. Ngifuna at least ukuthola iclosure ukuthi ngazi ingane yami ilelephi mangakuthi ilele la ilele khona mangabe ukuthi iyathaathwa ngazi ukuthi iyathaathwa oba angibukisele ngoba nami ngiyayidinga sengaze ngashonela umzali ngenxa yayo lento. Elandisa iziko leindaba umtatane uvezeke ukuthi uzamile ukuxhumana nezinhlaka ezifanele ngeshwa akakasizakali. Eminyakeni edlule ubuyele emtholampilo okuyiwo owamdlulisele kulesi sibhedlela naba bese beshayela isibhedlela ucingo ukuzwa ke ngokwenzeka bathola ukuthi kayikho ingane eyadlula emhlabeni ngosuku ateta ngalo. Uthi usele nemibuzo engaphenduleki. Ngiyafisa futhi ukwazi ukwenzakalani ngomntwana ngoba ayikho nje into enginayo yomntwana, even ikhadi lomgomo, even i-death certificate phela cause kwafanele iyenziwe. Even ukusayina ke nkathi sithathwa amaphoyisa ingane angisayinanga lutho, akho lutho nje engangasayina, ngagcina ingane iphila nje kuphela. Kubhlungu phela, kubhlungu cause ingane yami le futhi ithambo lami mangakukuthi yashona ngempela ngiyafisa nami ukuthi ngiyifihle ngendlela. Ngiyafisa futhi ukuthi mangakuthi kubugebengu obenzakala la eSouth Africa fanele butholwe. Kungagcina sekuhlukumezeka abanye abantu besifazane abangenzanga lutho, aba innocent nezingane zigcine sezithathwa sezidayiswa. Kuningi ubudedengu obenzeka ezibhedlela zikahulumeni akulandelelwa abanandaba ngoba bayazi ukuthi vele bayahola futhi ekugcineni isibhedlela sahulumeni. Iziko leindaba lizamile ukuthola ukuphawula komnyango kepha kwanhlanga imuka nomoya. Umbiko uhlanganiswe uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ake sithi shelele itolo umbukeli sophinde sibuye nezinye izindaba. Asiphinde sinamukeleni nebeseloni sabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo kuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Ukhala ngesibhedlela OWASENANDA. Kanti cishe konakala kuqhuma ipayipi lamanzi.
Kusinde ngokulambisa ingane eqhuma ipayipi elikhulu lamanzi endaweni yasesigodini eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Ngokusho kaMeni Vilakazi, ipayipi linqamule endlini kubo kanti ngesikhathi liqhuma ingane beyidlala eminyango. Uthi liqhumeke emini egumbini lokuphumula, amanzi aphumela ngaphandle bezwa ngezingane seyikhala sezemuka namanzi. Uthi wawungazi ukuthi kukhona ipayipi lamanzi lapho bakhe khona umndeni wakwaVilakazi esigodini eMgungundlovu njengoba livele laqhuma endlini. Siqhunyelele ipayipi ekuthiwa likhulu la nanta la lihamba khona lize lizongena la endlini. Yabo nathi akanje singazi ukuthi likhona yabo. La basta-ke la cishe kwahamba nengane impela. Encane yathi idlala la izolo. Nini kuthanga emini ngo-1. Hey ukuthi nje phela sesitena sasingazi yabo indaba endala into lamapipe amadala ekuthiwa ubestars apha kweminyakeni omdala 40 years ago. UVilakazi uthe umonakalo awuzange ube mkhulu. Hayi kona awuzange ube mkhulu kangaka ngoba aphumela ngaphandle mancane angene phakathi. Wona bemaningi kakhulu impela njengoba ngicishe kwahamba nengane lencane. Wona mkhulu umonakalo basinikile nezimpontshi la nezinye izinto uma ugrocery TV nje iqhuma kungenwa amanzi kwayinqa bazamile ukubhodloza laba abagandaganda umasipala bazama bafake elinye kodwa basazobuya nje abesho nje liyaqhubeka eqhuba uVilakazi uthe izingane zazidlala ngaphandle bedlala phela la imini thina sisebenza lapha ngaphesheya sizwe seyikhala nje ingane ezincane yabo futhi amanzi beza ngamawali ibheke ezansi benhlanta aqhuma nje aphumela ngaphandle angayabhasta kakhulu angena ngaphakathi davendwa amathayi ephawula umxolisi Mkhize oyiphini lemeya kumasipala umsunduzi uthe bafika bakhuluma nabantu abawumtsinti wokuzimilela endaweni basho ukuthi cha impela ipayipalazi ukuthi lihamba phi aye khona namamakha but imphakathi ngesikhathi sebeqala bezivulela bona izakhiwo abanye bawasusa amamakha abanye bafika amamakha engasekho kodwa amamakha kade ekhona efakiwe umkhandlu so umonakalo owenzakalile ukhoste umkhandlu imali enkulu ngoba amanzi achithekile abemaningi kakhulu ngesikhathi kwenziwa iskawing kade sifanele siwa drain kuwo wonke lamapayipi made kakhulu ngoba engekwazi ukusebenzeka. Umkhize uthe basohlelweni lokuqinisa ezokuphepha emndenini ethintekayo kanye nakomakhelwane. Njengamanje ke lo hlelo likhona uqinisekisa ukuthi abantu bakithi kuzokwenzakalani ngemizi yabo ngoba egcineni ukwakha kwabo akukho safe ngoba silazi ipayipi loqhuma ngeke laqhuma namhlanje njengoba laphana kwaVilakazi bethi sebeneminyaka engaphezulu kwa18 bewakhile lo amuzi lwana alikakazi laqhuma ipayipi for the past 18 years kodwa ngolwesithathu liqhumile ipayipi so kungenzeka ukuthi nabanye bazohlala iminyaka mhlambe elivile ku50 years ngelinye ilanga liqhuma ipayipi ngaphansi kwabo so to be on the safe side uqinisekisa ukuthi abantu bakithi lezi indawo zabo abakhe kuzona siyaba relocate ngoba indawo zokwakha ziningi emagcekeni abo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisesigodini eMgungundlovu. Omama bathengisa ubhanana endaweni yasemthwalume kaSmith ogwini oseningizimu nelikaMthaniya bakhala ngongena kwizifo ngenxa yemvula nelanga okuphelela kubona. Omunye labo mama ujabulile Gumede uthi kade babangena bephuma bedinga usizo lokwakhela umpheme abangakhosela kuona uma ngabe bedayisa kepha kabaphumeleli. Uthi sebenezifo engamahlala khona njengoba beshiswa yilanga futhi uma kunezimvula ziphelela kubona. Basebenza ngaphansi kwesimo esinzima omama badayisa ubhanana endaweni yasemthwalume kaSmith ogwini oseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal njengoba besebenza beshiswa yilanga futhi uma kunezimvula ziphelela kubona. Ujabulile Gumede uthi sebeze bangenwa izifo njengoba besebenza endaweni engenampheme. Ekhuluma neziko lezindaba uGumede uthi kade babecela usizo lokwakhela umpheme kodwa kuphumeleli. Seminingi iminyaka sidayisile. Seminingi iminyaka esidayisile sinethwa imvula, sishiswa ilanga, sidunyelwa izulu, sihlele esigangeni. Sizamile kona ukufuna usizo ayasilitholi. Sesangenwa izifo zelanga ngoba asinawo umpheme. Ilanga ligalela kuthina liphumela kuthina lishonele kuthina. Nombani owamukela isikhalo sethu asiphe usizo
ngoba ngendlela esihleli ngayo ayakumnandi. Sibekezele nje phela ngoba into esingayenza. Omunye womama uthi uneminyaka engama-37 edayisa lapha, kanti ukhulisile wafundisa abantwana ngemali ayenza ngokudayisa lapha. Ngakho ucela usizo lokwakhela umpheme. Ngineminyaka eyi-37 ngidayisa la. Manje inkinga yethu sidinga umpheme. Siyanethwa, silwala ilanga. Sesiyagula nje ilanga-ke nemvula into enjalo. Besicela ukuthi sithole usizo nje ukuthi sixhaso ngompheme. Misa ekhaya kuba anginayo ubaba wasekhaya. Ngikhulisa ingane, ziyafunda, zakuqedile ezinye, sekunabazukulu njalo nje ngiyakhulisa ekhaya. Imali ngisebenza la. Ubese veza ukuthi kade babecela usizo kumasipala uMzumbe, kodwa nabakuletha akuzange kubasize ngoba bakuphindisela emuva. Ngoba kamasipala sesiyamagame amaningi. Semaningi kakhulu amagame siya kamasipala. Hayi bafika bathathe nje ama-photocopy, ama-IDs, phelele futhi kanjalo nje ungabuyi impendulo. Utheke kulonyaka odlulile basilethela into nje ishuthi eyimatafula nje kanje namagazebo. Manje asikwazi sayiphindise emuva lonto ngoba manje asikwazi amagazebo ukuma kule ndawo. Ngeke akwazi ukuhlala nje kunomoya omkhulu kangaka. Amatafula ke vese sakwazi ukuzishunela nje kanje sibeke kanjena. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala uMzumbe ukubheka ukuthi kungabe bayalazi yini udaba lwalabo mama iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuZamando Sicele, ngisemthwalume. Ake sithi ishelele itolo umbukeli sophinde sibuye nezinye izindaba zethu. Asiphinde sinamukeleni nebeseloni sabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo kuyize sithi ngezihamba phambili namuhla. Ukhala ngesibhedlela owasenanda. Kanti cishe konakala kuqhuma ipayipi lamanzi. Ake sibheke engosini ezomnotho. Ezimakethe iranda kuleli ke zivale lingu-17.76 kwidola laseMelika, kanti belingu-21.50 kupondo waseBrithani, lingu-19.05 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide zona imakethe ivale $1,858.80 i-ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ibingu-$84.50 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umkhandlu weMamelodi Sundowns uCastin Sirino sekulungele ukuthi uma ngabe engabizwa ukuba zodlala kwiqembu lesizwe lakuleli Bafana usengayo uma ethanda. Lokho kulandela ukuthi lo mdlalo eseqeda iminyaka emihlanu yonke kuleli yaseNingizimu Afrika futhi usefana nesakhamuzi sakuleli. Nakuba ke ngowasezweni lase-Uruguay futhi nakwimidlalo ye-CAF Champions League ayidlala ne-Sundowns usebenzisa amaphepha mvume akulelizwe. Uma ngagcina kwenzekile ukuthi abizele kwiqembu lesizwe kuzobe kungesikhono okokuqala ukuthi umdlalo ozalele kwelinye izwe adlalele iqembu lesizwe lakwelinye izwe, njengoba nakwindebe yomhlaba ebiseQatar bangaphezulu kwekhulu abadlala bebedlala kumaqembu amazwe abangazalelwanga kuwona. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabuku yehlela. Zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.